ukuthi uMandlakazi ukhona nje ukhona ngani. Ngiyacela ukuthi nihlonishwe, ningahlonishwa la kuphela, nihlonishwe ngisho ngaphandle kwaMandlakazi ukuthi okaMandlakazi ke. OkaMandlakazi ke lo hlonishwa. Ngiyacela nazo dadewenu abantu besifazane ingane zenu odadewenu nibavike anibazovikelwa ngubani bangavikelwa yini bazovikelwa ubani. Ngiyacela ningasebenzise udlame musani laba abadlwengulayo abayeke ukudlwengula. Sesidume kabi insizwa seyidume kabi niyazi nani seyidume kabi manje phela zonke kuchaphazeleka zonke insizwa niyazi nani nelungu leyo manje kusebuqhamuka insizwa nje abantu bavani besabe engasinjani-ke le nto insizwa ngoba zonke insizwa ziyadlwengula ziyadlwengula eziningi ayidlwenguli. Ngiyacela-ke ngicela bakithi abake niyiphathe kahle ozokwamandla sazi siney'nsizwa insizwa zethu siqhenye ngaso bakithi ade sagcina ukwenza lento abanye abazi nokuthi ukuthola lokhu bakithi niyazi kade bagcina ukwenziwa kwaMandlakazi. Fisa ukusho ukuthi cha osiyami akukho lapho sonakho thina nje siwuMandlakazi siwuMandlakazi thina njoba silapha manje salo kodwa inkosi uShaka thina wasibika kulelizwe asibekwanga ngamabhulu. Inkosi uShaka wathi mfowethu Maphida ungibhekele lelizwe la ngapha laba bakwaNdwandwe inkosi uShaka singabelembe esikwenzayo la siphakamisa indlunkulu yethu inkosi yethu nansi uMisuzo ngonyama yethu. Mani buthwana ngizohamba nani seni organize kwazi ukuthi nanti buthola kwaMandlakazi napha kwaMandlakazi ngoba siya kuphi masibizwe isilo niya lapha esilweni nje seniyazi khona obulawayo la omadumela la kube kuhle lapha ke sizwa zenkosi sizobutha ngicela kusho ukuthi kuze lento ethile sizobutha ibutho osayisi